Hayi, bingelele bafethu sikusile. Thina-ke sayitshela ukuthi before sivuka siqala ngokuyivocavoca. Ithe kunjalo-ke bafethu. Sekunjalo. Sivuke siyithathe. Sibone ukuthi yini esingayenza sisephambili. Mina ngiyi-quadriplegia bafethu. C4 C5 incomplete. Yabo. Kunomehluko we-complete, kunomehluko we-incomplete. So umehluko uhamba ulekelele ey'ntweni ey'ningi. Yabo. Ulekelele ey'ntweni ey'ningi in the way ukuthi i-complete umuntu igama njengoba lizisho nje complete. I-incomplete umuntu okungenzeka okusangalunga. Yabo. Okusangalunga dependa ke kumuntu uthi uyimisela kangakanani nokuthi wenza kanjani. Ingakho ngisho ngithi uma ngabe umuntu awuke ufunde ngawe, uma ulithola ithuba ufunde ngawe. Thina saya ema-rehab kwaba nenhlanhla ngoba lapha ukuhlala phansi ukubuze ngawe nje ukuthi ya okay-ke mina nje base ningitshela ukuthi nginje zishaphi, bakuchazele if ufuna ukwazi kodwa phela ngawe babe ngakutsheli uma ungafuni ukwazi, kodwa uma ufuna ukwazi babekutshela. So as ngiyi-incomplete umzimba wami nendlela engizomisela ngayo ikona kulekelelayo. Omunye umuntu ongayona i-complete into angayenza, mina umzimba wami nje ubungitshelile ukunyakazisa imuscle ngendlela engenakho ukuhlukumeza, ngendlela engenakho, ngoba angithi manje ba sekuthiwa complete mhlawumbe wenza ubambela ngabantu wakhona ungezwa, yabo, special njengeyinyawo. Yabo, njengeyinyawo uthothi wena awuzwe enyaweni, uthothi uzoyibamba kabuhlungu, mhlawumbe uyibambe kabi, uyibhende kabi, vesa ngithi awuzwe. Kuyobonakala lobana kusevuvukala, kubonakala lobana mhlawumbe sekuba lihlaza. So izinto ke lezo futhi uzazi. Ingakho kubalekile ukuthi uqale uye kumafizo bakujimise, bakwenzisa yonke into abakwenzisa yona. Lento abakwenzisa yona if ufana nathi thina sathi okay, no, I prefer ukuthi lento ngiyenze ekhaya ngoba vese singenzile la kunina almost unyaka wonke ngiyenza. Yabo. And then ke bese uyazi ukuthi wena uzokwenza kanje, hambise kanje. And then ke mhlawumbe ke lapho uyisiza wena ngoba umzimba uyakwazi ukuyihila wona. If aduphukile umzimba uyakwazi ukuhlanganisa ithambo lihlangane. Yabo, uyakwazi ukuyihila umzimba. Abelungu sebengasitshela, basitshele. Emandulo abantu babengazi ukuthi khona udokotela, bengazi khonani. But babazi ukuthi ikhona imhlabelo, ikhona ini izinto zokwenza okujobha nani. Umuntu ahlangane aphile. So manje ke sekwaba khona isikhathi sodokotela, abantu nama-physiotherapy, abantu sebamedane bayitshela ukuthi yonke into it's about doctor and the physio. No, it's not like that. Yabo, umzimba uyakwazi ukuyihila wona. Bese kuba ukuthi wena uyawulekelela yini ukuze leyo nto yenzeke. Mina into engiyenzile kowami umzimba njoba ngasho ukuthi ngaye physio, ngaye ema-rehab, ngafundisa ukuthi kwenziwa kanjani, and then
Kuthe sengibona ukuthi hayi isikhathi esiside. Athi no lento ngingayenza nami. Umzimba lithami ngenza. Na umzimba wasuyangitshela ukuthi no you can do more. Yabo. You can do more. But sengidirectwa iwona ke manje umzimba ke. Yabo, sengidirectwa iwona ke manje umzimba uthe enza kanje. Yabo mina njengoba ngiyimela kanje ngishova inyawo ezimuntu owokhayo kanje. Yabo, lithami ngenza kanje. Kuhamba umzimba usho ukuthi no. Sengikhathele ukwenza njalo, ngishaya amaspasm, sengiyazi mase ngishaya amaspasm futhi kufathi ngirelaxe. Mhlawumbe khonto efathi ngenze njani? Ori ngihlale phansi, ngiphumule. Yabo, phinde futhi ngiplane. Ngilule ngiphinde ngibuyele. Injalo wafethu. Kodwa mina into engayisho ungahlali ekhaya ungenzi lutho ngoba nakho uthi yini umzimba uzokulekelela noma usisa. Asiqhubekeni bafethu.